Mbali, Mbali uyaphila kepha. Mbali bengisacela kubuta kungani kuphele emalanga lasikhombisa usolo ungaliphakamisi lakho licingo mangikushayela. Bosafuna kungikhombisa yini Mbali ukuthi le mbali ayisachakazi kule mvelo. Mbali, Mbali uyaphila kepha. Mbali mina bese ngisele nehlwile enhlitweni lekuthi engabe Mbali uyobuya ngikhanyisele nini kule yami inhlitiyo. Mane sekubuhlungu Mbali sofuna kungishiya. Mbali, Mbali mina nginembuto. Ngabe Mbali usakwati nikungitshengisa luthando ngalendlela lo wawungitshengisa ngayo kucala. Kwathi kusaqala Mbali wawuthokotela kungitshela ukuthi uyangithanda. Namuhla Mbali sowuthokotela kubatshela ukuthi uyabathanda. Mina nangiticelela soyehluleka kungiphendula umane ungitshele ukuthi sekuyawukhuluma tento ngoba wayengwabantu bathi tento likhuluma kangcono kunemagama. Mbali, Mbali uyaphila kepha. Iqiniso Mbali lithi luthandwa liboni. Kungenteka nami angisaboni ukuthi sofuna kungishiya Mbali, kungenteka angisaboni ukuthi sowugubha umgodi wetinhlwili kuyami inhlitiyo. Kungani phela ngisakhona kuthola kuthula noma sengifuna kuthula kungiloku leli cingo lithi ngithinzwe thinsa inombolo yambali utamufa mane lakho liphimbo sekuphele emalanga lasikhombisa ngingalivi Mbali. Mbali ngiyacela uphakamise licingo Mbali. Mbali kungenteka lamagama satawuphuma kwekugcina Mbali. Ngiyacela ubothi mawufika Mbali. Kule yami indlu ngiyati uDawuda. Nasova ukuthi ngihambile. Usite ukukhumbula into leyodwa Mbali. Bengikuthanda futhi kukuthanda kwami bekungayamiswa ndzawo ungani nale ndzawo lebengikuyo bekuyinhlitiyo yakho ngekwati kwami bengititshela ukuthi ngingedwana kuwe Mbali. Nanamhla ngisakholwa ukuthi ngingedwa Mbali, noma ngibeva bakhuluma lihinyana bashada ishansho eceleni, mina ngisenetikutshela ukuthi nanginawe ngiphelele, ngani konke kuphelele kimi mangicabanga wena Mbali. Mane ngifike ngiphelelwe ke Mbali mase ngitawukushayela ungalibambi licingo. Licingo lami selagcwala ema outgoing calls noma angasabuyi ema incoming calls. Kube buhlungu ke sekude ne miss call. Mbali ngicela selubuya Mbali. Mina sengibeketele kwenela. Ungathi lamalanga lasikhombisa saphenduka etinyanga letisikhombisa. Iqiniso lihle iminyaka lesikhombisa ngiyo leyakhiwa ngulamalanga lasikhombisa kuyami inhlitiyo Mbali. Ingcondo beyingabala kube ngemalanga inhlitiyo ibala iminyaka Mbali. Ngicela salubuya Mbali. Mbali uyaphila kepha. Mbali ngiyacela ubothi nasewukhumbulile noma sewuvile ukuthi sengihambile emhlabeni ubongifunzelana incwadi leyo oyithola ihleti etikwelitafula uma ungena emnyango iyawubhaleka kanjena-ke Mbali. Uma ngabe lithando lwemaqiniso ngihlulwe yini mina kuqinisa kuwe ngakubonisa lolo ofuna kukubona Mbali. Mina bese nginebuhlungu bodwana ngihluleka nekutibamba uma kumele ngikutshengise lithando lami. Ngizamile ukukufihlela ukuthi ngikuthanda kanganani Mbali, mane wena wathatha lokho wakwenta umdlalo webhola. Namhlanje sengiphenduke ibhola ngicike esitibeni sebuhlungu Mbali. Sengijulile ngene ekhatsi ekujuleni ngani nenhlitiyo yami ayisakuthola ikuthula Mbali mangicabanga ngawe. Ngani nawe uyakhumbula Mbali ngikushela kwekucala sengisho kukusoma mina ngesiswati. Boyimbali kimi ungikhanyisela imihla nemalanga bengicabanga ngawe ngicala ngicabanga ekuseni lokwa ngetingweti ngifise kuvalakho liphimbo nawe ngifakazi bengikushayela sengisho ukushayela nasekhatsi enhlitweni bengiloku ngikulayitela imilayeto emaphusheni. Ngani phela bengisenemaphupho ngawe, mina nawe besinemaphupho, banemaphupho ethu sashabalele saphenduka eliphupho. Kungani phela konke sekuyaphupha Mbali musuke ukuphuphisa konke maneke Mbali, mina ngeke ngisalithola lithuba lekuba nawe. Mbali, mina sengidicelele elikhaya kunayinsambo lesedlala emgibeni. Sengidicelele inkonto kunali liya lifindo lesedlala emgibeni. Usithi ukhumbule Mbali ukuthi bengikuthanda. Futhi-ke akekho leyokutshengisa luthando njengami. Mina Mbali, mina Mbali, liqiniso lithi ngiyakuthanda Mbali. Usithi utiphathe kahle sengihambile.